kubalulekile ukubuza mfethu. Yeah. Uyabona mangabe empilweni i-delay yenziwa yini? Ungabuzi. What are you saying? First thing nje mfethu ungabuzi. Okay. Number 2, i-delay mfethu empilweni yakho into ekulibasa yenziwa i-pride, impakamo. What are you saying for this? Yabona mfethu lento empakamo Okay. mfethu yabo. Yeah, lento empakamo mfethu nongafuni ukubuza. What are you saying? What are you saying for this? Abantu abaningi mfethu abaphumelele mfethu. Yeah. Baphumelela in time. Okay. Baphumelela before time. Okay. Abantu abazehlisile. Abantu abazehlisile. Babuza mfethu. Okay. Yeah, babuza mfethu babuza. Okay. So uma ungabuzi mfethu empilweni, ngeke mfethu uziphumelele so quick. Alright. Ngoba uzolokhu uyifanisa nabanye abantu. Okay. Kanti wazi baphumelele kanjani wena lokhu usuyazama kuya phezulu. Hayi Nkosi yami. Kanti akuyeki phezulu. Okay. Kanti mhlawumbe akuqala kuwe phezulu. Mhlawumbe uqale ekhanjwe phansi. Uthini mfundisi? Uthini? Ubuza kahle kakhulu. Wona uzama ukubamba ilada uye phezulu. Okay. Kanti mhlawumbe uqale ekhanjwe nje phansi. Hayi Nkosi yami. Hayi Nkosi yami. Sibalekile ukubuza. Buza. Okay. You know what bethu ukuthi mangabe uya endaweni ezithile mhlawumbe uyobhalisela impesheni. Okay. Ukubabuza sebebuya khona bayithola. Ukuthi kufunakalani lapha phambili. Yini efana mapha ama document efana ngwaphansi. Okay. Mawufika bethu eclinic bethu noma esibhedlela uyawubuza ulayini ukuthi muphi ulayini wabantu abaphethwe amazinyo. Muphi ulayini abantu abaphethwe izisu. Muphi ulayini abantu abaphethwe amakhala. Uyabona lo ukubuza kuyasiza. Ukubuza umuntu bethe ehlala eclinic bethu kwashonelanga. Ngenxa ukuthi uhlolo kuhamba nje eyobuza. Kunama desk bethu abhaliwe kuthiwa information desk. Awabekelwanga ubala mfethu. Wonke umuntu empilweni bethu une information desk. Alright. Umfundisi into enkulu ngini kodwa ne-information desk yami omele ngibuze isongangena ebank impwethu kune-security elibekwe phambi komnyango i-information desk yami iswakuthiwa ngimkhulu kanjani ngiyaziwa ngiyahlonishwa kodwa ngiyayidinga i-information desk bethi ngiye kwenye indawo angikwazi ukufika mpethu kwenye indawo ngingadlulanga kwi-information desk. Wonke umuntu mpethu ngafula une-information desk okumele adlule kuyona. Abantu bethu abangaphumeleli yilabantu abane-pride kakhulu abazazi bona ukuba yibo mfethu. Wonke umuntu bethu kumele adlule kwi-information desk izolo mfethu siyayigoqa lento yanamhlanje. Izolo mfethu sikhulume ngokuthi empilweni ungalinge mfethu uzilibazise ngokucindezela umuntu ngoba ukucindezela umuntu dangerous ngoba uzilibazisa ngendlela yokuthi mhlazane phakama lo muntu uyolimala wena ungaphindi umuve. Kunabantu bethu angasahambeki kwanhloko bayilibazisa ngokucindezela abantu. Mfethu ngisengalinganisa ngespring izona ngathi spring mosicindezela mfethu. Ispring mosicindezela siyathula engathi asinayo ipower yokukhuphuka. Kanti sibamba amandla okufa nokuphila. Ngathi ngelilanga mfethu mawufuna mfethu igwala selibalekile. Walijaha wabona selibalekile. Usabusuli saliqhubeka usalijaha. Wamela phela le ndawo ukubaleka. Lasekhoneni ungalingi igwala liyeke mase lisekhoneni labaleka. Ngoba into elizoyenza lizovusa amandla okufa nokuphila. Ada lizokushaya ishayela ukuthi ungavuka. Ishayela ukufuna ukuthola indlela ukuthi libaleke wena ngeke usavuka mfethu. Igwala mase libalekile bethi ungalingi usalijaha. Liyeke ngoba kuzovuka lamandla okufa nokuphila. Wonke umuntu bethu unamandla mfethu ukuthi ada ngiyafa or ada ngiyaphila. So empilweni sikalinge mfethu silenze iphutha ukuthi sibhizi siphesana nabantu silibase ngokuphesa abantu mfethu empilweni. Sibuke mfethu le story bethu eBhayibhelini lithi kwakhona mfethu le ndoda wakuthiwa uLazarus. uLazarus mfethu ufika isikhathi lithi wanuka mfethu. Lithi menukeni kwakhe wagula waqeda lapho washona waze wanuka mfethu. Lithi bathatha itshe balibeka phezu kwakhe. Maningi amatshe mfethu esiwathathe sabeka phezu kwabantu sacindezela abantu mfethu. Abanye sibacindezele ngamagama abanye sibacindezele ngayo yonke into mfethu sibacindezele ngayo. Maningi amatshe namhlanje owacindezela umuntu. uNkulunkulu uyathula uma ucindezela umuntu. uNkulunkulu akasusi itshe kunabantu abacindezele namhlanje ngamatshe abanye abantu. uNkulunkulu usaliyele ngamasibombe lelo litshe ngoba usabamba abantu abacindezela mfethu. Kunabajime bajimele lelitshe abacindezela. Kunabanye abantu namhlanje bethi hayi ngoba bengaphumeleli. Hayi impumelelo ikhona mfethu. Hayi ngoba libasekile mfethu. Hayi ngoba umhlaba ubashayile. Ubashayile umhlaba mfethu. Umhlaba ukho against them mfethu. Problem ukuthi bacindezela abantu ngamatshe. uNkulunkulu
wangawasusa lawo manje Okay. watshela bona mabajime bajimela ukususa lelo lithi kunabanye abantu namhlanje erafula mfethu abasajima empilweni zabo Okay. mfethu abanoma bekulalela emsakazweni bakhala inyembezi mfethu basajima mfethu bajimela itshe mfethu Okay. abakuthwesa lona mfethu empilweni abacindezela ngalo ngoba uJesu mefika mfethu ethuneni uthi lalelani lana nimbekephi bakhomba kunzima nokukhomba mfethu kunzima ngoba abantu mfethu la becindezele khona kunzima isukukhomba ukuthi bacindezelephi ngani umyeso wakanje ngisho basebenzi wakhame ngisiwe ozobona wayesethi problem yami ukusenimcindezele ngetshe ngabe ngiyamvusa senimcindezele ngetshe hayi Nkosi yami ususanitshe okay uyabona mfethu ukuthi bonke abantu futhi abacindezele bonke abantu bethi abacindezele ngamatshe bonke abantu bethi abakushaye ngamagama bethi amakhulu babeka phezulu kwempilo yakho Nkosi yami ayosuswa yibo mfethu labantu abangeke baphumelela abayilibasile ngokucindezela abanye abantu namhlanje kunamatshe mfethu esingakasiwasusa kanjani phezu kwabantu kunohadebe namhlanje mfethu abakhuluma ababusisa abantu sometimes ngibusisa so wena uqobo lakho kodwa iprobe khona wazi ususa kanjani itshe owalibeka phezu kwempilo yakho uNkulunkulu usajimisa namanje kunabantu abekade bethi baba right empilweni basajima basaqoqa amamasela mfethu okuzosusa amatshe abawacindezela impilo zethu abababeka phezu kwethu ungalinge mfethu empilweni unowathika kakhuluma ngomnenke izolo sathi umnenke into engiyithanda ngawo mfethu umnenke uhamba mfethu uthwele ishelter le shelter oyithwele mfethu ibonakala ngathi uyisigqila sayo ubonakala ngathi uthi uyitshe lisindayo kanti lona liya understand ukuthi nginikiwe amandla okuthwala lelithi as long as abantu noma bengangidabukela kodwa amandla okulithwala lelithi enginikiwe ngoba lonke intshe mfethu eliphezulu kwakho idinga amandla mfethu ukuthi ube namandla okwathwala mengalone lakho walithweswa abantu labo bantu bazonidinga ukuthi babe namandla bajimela amandla ukuthi lelitshe lelabantu beke phezulu kwakho ba-remove mfethu umneke mfethu sengivala mfethu uma mfethu uqala mfethu ubona into mfethu enyakazayo phambi kwayo uyama mfethu ufold impondo ubuyele ngaphakathi kwishelter umneke mfethu awuyilibazisi ngento ongayibonanga ino-action umneke mfethu awuyilibazisi ngento ongayibonanga inyakaza iproblem yethu mfethu sibhizi mfethu siyama simele into engakaze inyakaze empilweni yethu ungalingi imele into ongakaze uyibone ne-movement kuyilibasa kokuqala silebase ngabantu abangena movement empilweni yethu umneke mfethu ngeke mfethu umneke mawubona lento ayikazi inyakaze ugibela phezu kwayo kunabantu mfethu kumele sihambe phezu kwabo mfethu because there's no movement ungalinge mfethu ume mfethu umise umuntu ongakazi umbona movement phela sengivala into inyathele sister P yonke into esinyathele mfethu yelanga isakhonze sayona kuba nomata mfethu ophambi komnyango nomata ophambi komnyango ikhiye phambi kwayo then mekufaka ukhiye ngaphansi kwawo sika sonke sime sake sanetha ngelinye ilanga mfethu kunodaka kanti sime phezulu kwento ezosisa ezele into kanti ngukhiye ngaphansi kwento ezosisa egijima ethi hayi sukumani sadinwa saba nepride esicebula phezulu kwalo carpet nasimodakeni wathi lento eniyicindezele inokhiye wempumelelo ngaphakathi my God phela mawucindezela urafu phela mawucindezela uhadele uthi sometimes uzocindezela umuntu kanti lo muntu une secret yempumelelo yakho Nkosi yami